Ngithanda ukuthi congratulations kubafana bakaMgqumeni abakhiphe i-album iLove Bite nge-22 August 2024. Kuleyo album leyo kunengoma ethi ngiyakudinga dali esihlabane nge-Gold Disc Certified Gold Single by RiSA 2025. Siyabongela kakhulu. Njengoba siyibona lapho ku-Spotify ukuthi ke le ngoma isize yadlula ku2,368,116 streams laphana ku-YouTube ke iza kamuva ke yona ke yalandela kancane kodwa lapha ku-Spotify ilapha hamba khona phambili. Siyabonga kakhulu ukuthi ke emsebenzini wabo abafana bakaMgqumeni kube khona into abazokhombisa ngayo ukuthi yini abayisebenzelayo babheke phi kuma challenges akade benabo abafana bakaMgqumeni all over the years. Siyabonga ukuthi ezintweni zabo abayihlanganisayo kube khona ukuphasayo kube khona ukuya phambili. Abafana bakaMgqumeni ke abaqali ukuhlabana ngeinto ezithize ezinhle. Ama-awards bawatholile, ama-SATMA, ama-SAMA bawatholile amaningi, nama-crown mangicabanga. Bayile na overseas bayoperforma. Ike abasefomini enhle le group ethi abafana bakaMgqumeni bebecula nje kakhulu befeatureisha no-SK nabantu abaningi nje kade becula nabo. Kodwa ke kulo mculo kuphinde kube nalokho ubuhixe benzakalayo uthola ukuthi ke khona sekushayiseka khona kodwa basayibambile basaqhubeka. Ingoma yabo ke yenza kahle kakhulu lapha ku Spotify njengoba ina 2.3 million streams. Sibonga kakhulu. Abaculi abaningi ke basazo kwa collector ke nabo ama plaque, gold plaque, platinum, double platinum, izinto ezifana lezo. So sibabongela kakhulu. Siyathemba ukuthi nabafana bakaMgqumeni khona kumsebenzi abazokhipha ke nabo kulonyaka. Siyajabula ukuhlala sithola ukudla okuphekiwe sizwe silalele ukuthi yini esizoyidla kulonyaka sihlafune. If ukudleka kuzobe kudleka, if akudleki akudleki. Kodwa ke akukhona kwami lokho ukujudge ukuthi ukudla kuzobe kunjani abakuphekile. Yiba bazi ibhodo labo njengabapheki. Mina nje ngizobe ngikuveza ukuthi ke umsebenzi wabo usuhambe wafika phi isikhathi esingakanani. Yilokho bengifuna ukuveza ukuthi ke asibabongela abafana bakaMgqumeni. Baningi nabathola ama-gold plaque nama-platinum this year including abaculi abangaphansi kwensika yethonga nosanda khamba kuyinsika yethonga umenzi. So into enjengalezi ke ziningi kumaskandi isazokwenzeka futhi ke and bayalida abafethu kuyo lo mkhakha lo ukwenza kahle kumaskandi. Sibabongele bonke abathintekayo nabawenile nabasazowina beqhubeke bephamise phambili iphezulu iflag ngamaskandi. Sizobuya nevideo kuzayo sizokhuluma ngenye itopic. Ngibonga kakhulu ithuba nisale kahle.